Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela babesizwe bojabule namhlanje siyabonga kakhulu sithole ithuba ukuthi unyaka siyawuphetha kodwa sikuphetha kahle mhlawumbe uphetha kahle umuze uphetha ngekhehle elingagugu sizozizwa ukuthi lekhehle elingagugu yindaba ngoba mhlawumbe lacabanga ngegazi lofuthi noma ligeza amanzi ofuthi mkhulu uthi uphethe ulala endlini awubingelele khehle. Ngiyabingelela ubingelela Ikhehla Elingagugi uvuwe emalibeni wethu uFilandi khona sabhunga namathongo sihlahle esikhulu sawo bavungana siphumula amajiji namajongo so sihlahle emoyeni into abayikhala amanzi into abayidida umndeni. Sikhuluma ngolala endlini. Sithi ikhona lento. Lo muthi asiqale lapha into ekhona qala. Ikhona baba. Iyaqalaza futhi iyabaphakamisa abaningi. Okay. Kakhulu. Lo muthi lona kunomuthi lapha engikwenzela wona ngeenkukhu ezintathu. Lo muthi lona uyawufika kwikhehla elingagugi ngunikeze wona okuphakamisa umsebenzi owenzayo noma ngabe ibusiness noma ngabe uhlobo lweni lomsebenzi osebenzayo kodwa lesi sinkwa ophila ngaso noma la ophanda khona kufanele ukuthi lo muthi mawusebenzisa uyawugcoba ususa khona lapha esiphongweni uzugcine lapha ezansi kwenkaba ugcoba izinsuku ezintathu and lo muthi mawusebenzisa usebenzisela la osebenzela khona mawugcoba uyolala mawukuthi umuntu odrive amatekisi uyolala lapho erank estandeni for izinsuku ezintathu mawukuthi umuntu one tuck shop noma une panel beater noma ngabe usebenza kuphi yima mkhulu khona lo yakho uthi uzolala laphi uzolala la usebenzela khona noma ngabe usebenza kwi-construction ulawomba khona inhlabathi uzawulala khona lapho ngasenhlabathini izinsuku ezintathu uzothi nguphi nkosikazi uyazi nkosikazi ukuthi indoda kufanele isebenze uyaphatha ngiyalala ngiyawuthatha lo muthi kuwena wolala lapha yana singahamba nonkosikazi nkosikazi abone ukuthi ngempela ngesilala la manje lutho baba udinga wena mnikazi umsebenzi okay wena ophethe umsebenzi njengomuntu ophethe i-tuck shop njengomuntu ophethe ibusiness elithize mawufika kumina ngunikeza lo muthi lona ufika nezinkukhu ezintathu okuyiqhude libomvu isikhukhukazi sempangela esingqoqo mase kuba inkukhu emhlophe lo muthi lona baba u25,000 okay mawufika kumina ngunikeza wona lo muthi ugcobe usuku lokuqala uyawugcoba emzimbeni njengoba ngithi nje kusuka lapha ugcina phezansi kwenkaba uyolala la usebenzela khona malishona nje malishona ilanga uyazi ukuthi ulungiselela ukuya endaweni yazi ngiyangisabisa mina ngifuna ukuthi siyikhulume lento lena mhlawumbe nawe ozo understand khona asifani umsebenzi yethu abanye umsebenzi wabo kumba nje emathuneni ngoba kuzongcwatshwa abantu uyazi ufuna imigodi yetraffic ayembe fika hamba uthini kumina baba yabo noma ngabe usebenza emalibeni qobo la ukhanda khona imali la ukhanda khona imali la ukhanda khona imali awukho bias uthi kodwa la ukhanda khona la ukhanda khona imali impela usegcoba lo muthi uhambe uyolala khona okay uthole nje kahle isponge sakho la uzofika into nje ezokwenza ube comfort usendlala nje eduze kwawo amaliba la ukhanda khona imali ulala izinsuku ezintathu usuku nosuku mawuyolala kulo 3 days uyawugcoba usuku nosuku ngiyakuzwa mina uvuke lapho usebenze ngoba siphakamisa amandla siphakamisa lo msebenzi ikhonto efuna ngayidli noma mhlawumbe akunankinga ngavuka ngoba vese ngilale kabuhlungu senivukele ethaveni ngosha isinuka okokuqala akuzuya enkonzweni nasekamerweni mawusenza lele usasebenzisa lo muthi okay okwesibili awuzukudla engulube awuzukudla igusha ngobani igusha lingelapha nje igusha baba alikhali liyavala umsebenzi manje njengoba lingakhali nje lizothulisa umsebenzi ingulube yakhala nje baba ingulube ayihlambulukile alright izosuke manje ingcoliswe lamandla akho noma hayi qhubeka bengifuna siqiniseke kahle manje ngoba ungakudli lokhu kudla ungayi futhi enkonzweni yasekamerweni izinsuku ezintathu uyazila lezinto engithi zizile ukuze umsebenzi ukwazi ukuthi uphakame kahle baba
kufanele ukuthi uyigcine lemithetho engunikeza yona ngoba siphakamisa umsebenzi wakho manje khona uthi usekhathele kade lento baba isona isithwalo umlaleli nje nombukeli esekhaya ngizocela ukuthi angizwisise kahle akusona isithwalo lesi lapha siphakamisa ubunhlanhla ozalwe nabo noma siphakamisa italent ungabe umculi uzolala la performa khona olala egengcene impela noma ngabe usebenza engadini uzolala engadini baba lento yenzayo baba noma ngabe usebenza olwandle uzawulala eduze kwalo ngolala lakho mkhulu ayisona isithwalo noma isithwalo esincane ayisona nhlobo isithwalo ayiyeli nje ngasesithwalo ayisondeli okay sichazela Ikhehla yebo la baba ma ususebenzisa lo muthi ngenkathulele kunento ozoyizwa yenzeka kuwe emzimbeni mayisifika lento iba nezimpawu nansi ke manje siyafika lento ayiyona inyoka ayisona isilwane esithize ngokumthetho lento mayifika kwabanye ifika uzwa ngathi khonto engene enyaweni siyafika lala umbozo ungabheki ungabheki baba mawuzwa ngathi ukhona into engathi iphephetha njengefeni kuwe lala ungaphazamisi ukusebenza kwayo ngoba manje kufika umuntu omdala lo esimphakamisa ngalo muthi lo kuyena okunikela italent 25,000 yachipa ngakho kancane mina izinsebenzo zabagulayo uthindla izinsebenzo zabagulayo baningi kakhulu baba abantu abagulayo abanye badlela ukhisimusi ezibhedlela sekuphela unyaka abanye balele ezibhedlela ngicele kakhulu kubantu noma kubazalana ukuthi akuzame indlela ukuthi umkhiphe esibhedlela simfake kwinsebenzo yomuntu ogulayo ngoba noma ngabe uphethwe isiphi isifo siyakulapha kwaKhehla Elingagugi ukufa siyakunqoba baba masikwenzisa insebenzi la ufika khona kunama processes esiwenzayo kulo nsebenzo kunezigaba ekufanele ukuthi sizilandele noma sizenze ukuze uvuke eqinqo ngoba manje akubuhle ukuthi kuzothi kushawa amathini babe kupheleni konyaka abanye balele ezibhedlela khona ogulelwa umzali khona ogulelwa unkosikazi umyeni wakhe ingane yakhe bengifisa ukuthi ngathi ungakumphuthumisa ube nendlela ukuthi umcele esibhedlela umphuthumise kweKhehla Elingagugi sizomnqoba ukufa einsukwini ezisikhombisa uzawuvuka ake singenelana uthi ukugeza amathunzi amnyama lento okugeza amathunzi amnyama ibaleke ngani sikhona isidingo sayo isemqoka ayona into endala leyo lutho baba isaphila namanje no ungakangeni lapha kungene kule yalesigubhu leso uthi ngifuna lele kwakhuluma ngayo sonto edlule ngoba zosuku uphinde uyikhohle futhi obakhuluma nawo sokuqeda le ukuvusa isigubhu uma sithule awuyithi fahla kunomuntu owalanda igubhu enyangene manje azimsebenzeli ngendlela afisa ngayo noma ayalelwa ngayo cha ungaxabani nenyanga lewalenda kuyo igubhu fika kumina khona igubhu ezivalwa baba ngomvala sangweni enduku le engene isibujini le nduku kuyaba umvala sangweni kuyaba iphahla kuyaba futhi insiba lezengungumba ngiyazibona yenzeka futhi kube ucingo ngiyazibona lolo lisuke licutshisiwe wena naleso sigubhu noma owalanda isigubhu enyangeni ethize uthi no umsebenzi awuphakami ngendlela ofuna ngayo ngiphathele induku kuphela le ashiya isigubhu ashiye baba isigubhu alright ngidinga nje induku kuphela iyona le ngizokukhandela yona ngusebenzele yona mangusebenzela yona kune process ekufuna uma ufika siyenze siye sithatha uhambo sibheke olwandle nanokuthi ke singakayo olwandle ngubhekela ukuthi ngabe lesigubhu umthetho wakhona kwenziwa yini singakusebenzeli ngoba kungenzeka mhlambe umuntu owasikhanda engekho esimeni evuka emfazini sokuhlambuluka yebo kungenzeka futhi ukuthi indlela ezivalwe ngayo noma into ethize ezivalwe ngayo bengafanekanga ukuthi leso sigubhu sakho sivalwe ngaleyo nto mhlambe singafanelanga sivalwe ngomvala sangweni mhlambe besidinga insiba noma iphahla mawufika sikubhekela lokho kuqala masuka lapho siyolwandle sengukhandela ke manje le nduku yakho ufike nayo ngiphathele nje u7,000
ngizokukhandela leso sigubhu sakho sawuvuka sisebenze So sebenza. nothi ukuthi lo muntu ophakathi kawusebenzi kodwa sifuna ukubheka njengoba sisebenza le nduku nje sifuna ukubheka ukuthi yini le yenza ukuthi lo muthi usathe ukuquba mbejana Isigubhu akashiye ekhaya. isigubhu ngidinga nje lo khavale ngakho Uthi mina uma wenza ibhizinisi hambulale kuyona. hambulale khona Hayi baba ngiyayizwa lento sibuyela amanzi amnyama. Ugeza amathunzi amnyama baba ahlukahlukene Amathunzi amnyama. amathunzi amnyama Okay. kuze kuthiwa amathunzi amnyama engoba sekuhlangene sekuyinto esihlangene baba kungenzeka ukuthi walala nomuntu ebengafanele ukuthi noma owadlulelwa umntwana emhlabeni noma wadlulelwa ilunga lomndeni othize manje usambethe loso sinyama ungenzeka ukuthi wabulala umuntu kungenzeka futhi ukuthi kwachitheka igazi langavala maningi baba amabhadi ahlukahlukene ukuhlangana kwalesi sinyama sekukonke kubizwa ukuthiwa amathunzi amnyama masikugeza baba amathunzi amnyama kubalekile kakhulu ukuthi ugeze ngoba omunye ubalekelwa imali omunye ubalekelwa umathandana wakhe omunye akawuthola umsebenzi sekuze kuphela unyaka omunye akasithola isikole lokho aqede esikoleni uya apply akulunga indawo kanti umbethwe amathunzi amnyama lafika khona ufike kunxapha abantu noma becikeke engenzanga lutho avele kuvuka izitha kanti amathunzi amnyama kufanele kubalekile ukuthi ngugeze nguhlambululele umsamo wakho kumbe izithunywa zakini ngoba kunezithunywa baba ezayiphehlelana amanzi amnyama kunezithunywa futhi ezayisebenzisa imoya engalungile manje lezi izithunywa kutholakala ukuthi sekungcoliseka nalabo ogoga abahlambulukile abalethe inhlanhla Iyagezwa lento. iyagezwa baba iyahlanjululwa kubalekile njengoba nomuntu babegeza usuku nosuku ukuze abonakala ukuthi hayi cha no ngimuhle futhi nginuke kamnandi kanjalo nethonga linjalo cool uthini kubantu sovalelisa Ikhehla Elingagugi leli elikhuluma nje manje lihleli noBabu Dokotela baba wesizwe ubaba ojabulile ngithi nje kubalaleli nababukele emakhaya ungahlali ulokhe ubalisa noma uthatha ubeka kanti isimo sakho sisengashintsha ungaxhumana naleli khehla sizakulungisela umsamo wakho sizakushintsha impilo yakho ngithi nje uKhisimuzo omuhle kubo bonke abantu ngamazwe Ikhehla Elingagugi leli uvuka emalibeni bethu ufile kanti khona sakubhunga namathonga ngakho nje ngiyatholakala ocingweni u06478817 ngiphinde ngitholakale futhi ocingweni u0695705730 endaweni yaseThekwini eMevili 161 Boro Road ilapho khona engitholakala khona 064 788 1787 069 570 uthini bantu izona inombolo engitholakala kuzo phuthuma ungaze udlela uKhisimuzi esibhedlela ungaze udla uKhisimuzi umfazi esakushile noma umyeni wakho esakushile kubalekile ukuhlangana komndeni ngezikhathi ezinhle kangaka zamaholiday Babu Dokotela baba wesizwe baba ujabulile siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha.